Nginamukele ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha kule channel, bengicela ushaye subscribe, ushare i-link nakwabanye. Kunomuntu obuzile kuma-comment ukuthi ukuphupha amawele kusho ukuthini. Le video uma uyibuka ku-TikTok, ngicela ushaye u-follow bese unge-inboxa ucele inamba uzosibuza kuyo ku-WhatsApp njalo amaphupho ozoba nawo. Namuhla sizokhuluma ngamawele. Leli yiphupho eliyisixwayiso ngomuntu osondele kakhulu nawe, ogaqele ukuba sezicathulweni zakho. Lokho kungaba ngokwesikhundla, indima oyidlalayo emndenini, noma izinga okulona empilweni. Ngaphambi kokuba uqhubeke ubukele le video, bengicela uma ungaka-subscribe ushaye u-subscribe, u-like. Ngiqhubeke. Kafushane nje singasho sithi yiphupho elimayelana nembangi yakho eyimfihlo efuna ukufana nawe ncamashi. Okubalulekile ngaleli phupho ukuthi-ke kumele uqaphele ubulili balawo mawele osuka uwaphupha, ngoba nalowo muntu usuke engobulili obufanayo nalawo mawele owabonayo ephusheni lakho. Uma kukhona la ungazwanga khona kahle, ngicela ubuze umbuzo ngizobe sengikuphendula. Uma unombuzo wephupho ungabhala kwikhomenti. Uma sengiyibonile ngizokwenza ividiyo bese-ke ngiphendula umbuzo wephupho lakho ngayo ividiyo, ngiyiphoste la ku-TikTok ngiphinde ngiyiphoste ku-YouTube. Uma ukuthi ibuka ku-TikTok, phuthuma-ke ku-YouTube, kungenzeka ukuthi impendulo yakho isiphendulekile. Nisale kahle.